Bhasoba lapho V-Class ifikile i-M8 Master ebizwa 1.5 million rands umuyi-ode emagaraji aka-Get Motor South Africa. Bethu ubhazabhaza we-grill ocobezelayo nama-LED lights avela khanye style uma uyivula noma uyikhiya, inama-rim awu-18 inch futhi nangemuva ama-light angama-LED. Yindeke impahla enkulu le u-5.2 meter ukuze ngaphakathi isikhala sabagibeli abawu-7 soba mnandi. Ayi uyabona uma ukuthi uyithatha kancane ngaphandle, ngaphakathi impela uma ungena khona uzothwala izandla ekhanda ngoba ubutsetse bodwa. Izihlalo ziyisikhumba futhi ziyatofozela. Lezi zaphakathi nendawo uyakwazi ukuyivula uhlala unabe, ziyakumasaja, ziyafudumala noma ibande. Indawo zokucharger ziyinqwaba ezokubeka iphuzo futhi uyakwazi nokubeka iphuzo zibande noma ifudumale. Uma uthi jeqela phezulu uhamba uyibukela isibhakabhaka ngoba ine-sunroof. Ngaphambili ine-touchscreen infotainment system enkulu nezipeaker ze-Yamaha. Emgaqweni ihamba ngenjini ewu-2 litre turbo eyi-plug-in hybrid enamandla awu-274 kW no-gearbox oyi-8 speed automatic. Nogesi bathi ungahamba 106 km kodwa uma sekuhlangene no-petrol bathi uthola ngaphezulu kwa-1000 km. Ingabe i-M8 sekuzoba yilona bhasi lomjolo? Asazi, kuyozwakala.